Bafowethu ukuze iPirates ithathe league bafowethu lento kade ngicabanga ngithule nje ukuze iPirates ithathe league bafowethu into ekuzofanele iyenze bafowethu ileyo ukuthi singavukuzi ithalente silivukuzele ukulidayisa futhi singathenga abadlali sibathengele ukubadayisa bafowethu kade ngibuka ihistory nje yeSundowns iSundowns bafowethu inabadlali abaningi okufanele ngabe sebahamba bayodlala phesheya but sebeze bakwamukela lokho futhi iyakwazi nokubashela ibavuselela ama contracts abo ibanike nezimali ezokwazi ukuthi bese clishe for ukudlala iSundowns kunokuthi beye emazweni aphesheya beyodlala khona kade ngibuka lento ngizokwenza nje example ngomdawu bafowethu bebe namathema ade bafuna kabi omkwena bebe namathema ade bafuna kabi oShaluli bebe namathema bebafuna kabi oWilliams bebe namathema bebafuna kabi ngingabala oModiba ngibala oDivine Lunga ngibala abantu abaningi la abadlala iSundowns seke baba nama offers aphesheya but iSundowns yanqaba lokho and lokhu ngikubala from 4-5 previous seasons iSundowns ithathe league yanqaba iSundowns ubadayisa labadlali babo nanga umdawu kade eGauteng iqala isizini eGauteng ukuthi ufuna ukuhamba ephesheya nanga uRibeiro uze wahamba ngenkani kweSundowns iSundowns ingafuni ukumdayisa ngenxa ukuthi ifuna ukwenzani ifuna ukwina league ifuna ukwenza nani nokuwina Champions League it's unfortunately ukuthi iChampions League abakayithathi but uyabona ukuthi they are getting closer and closer ekuthatheni iChampions League kade bedlala ifinal last year so ke bafowethu iPirates izofanele isiadopte lesitayela sokuthi abadlali ikikwazi nje ukunqaba nabo ukuthi ke thina inkinga yethu ongaphinde uyibuke bese ubona ngathi mhlawumbe sobe si-unfair labo badlali ukuthi abadlali abaningi abagood italente nje esilivukuzayo isikhathi esiningi silivukuza lisuke lidlule kwi-development yethu so umdlali siyasimcabangele because suke suwana kwi-development yethu nanokuthi lento ukuthi umdlali medlule kwi-development ye-team team imdayisa le team lena esuke imthenga uma isimdayisile yona futhi simdlulisela phambili iphinde ibe ne-percent team so iyibukele lokho kodwa team kuzofanele iqale manje uma ukuthi serious ukuthatha league kuzofanele iqale manje ingabuki ibhizinisi lokuthi senze imali engakanani ngabadlali siyazi ukuthi benza imali eningi ukuthi bedayisa abadlali and football is a business and also we are the business to Orlando Pirates we bring imali eningi kwi-Orlando Pirates singabalandeli siyathenga ama-jerseys singabalandeli siya attenda ama matches kwi-stadium i-team igenerate imali even more singabalandeli siyayisupporta isponsor esuke sponsorship team kunabantu nje mina ngibezwe sebephuza Amstel bona ngenxa ukuthi isponsorship Pirates kade bengayiphuza Amstel so konke lokho kugenerate imali for i-team fanele i-team sicabangele thina singabalandeli because i-team sisupportela ukuthi ithathe indebe siyajabula i-team yayithatha indebe but kunendebe esesinesikhathi eside singayithathi and asikufuni lokho lezi indebe zo2 esesinesikhathi eside singayithathi i-league bese kuzoba i-Champions League lezo indebe lezo siyayidinga bafowethu kwi-lifetime yethu nje iziphinde kwesibili siyayidinga bafowethu i-league siyayidinga kuzofanele senze ama-sacrifices kuzofanele sikwazi ukunqaba ngizokwenza example ngoMbokazi iPirates if ibifuna ngempela i-league le season lokho kwangampela bekufanele inqabe noMbokazi even noNkotha bengafanele inqabe naye ukuze izo-challenger for i-Champions League ukuze izo-challenger for i-league so ke kunjalo bafowethu asisho ukuthi iPirates ayivimbela abafana abancane bephesheya kodwa iPirates ayingathi i-team enkulu iphenduka i-development yama-team aphesheya okay okukaNkotha noNkambokazi angiboni ukuthi uNkotha wayidlala i-full season ku-Orlando Pirates uMbokazi angiboni ukuthi wayidlala i-full season even uFoster angikhumbuli ukuthi wayidlala yini i-full season kwi-senior team labo badlali bonke sebephesheya ukubala nje abambalwa so lokho ukutshela ukuthi iPirates abadlali ibatholela ukubadayisa ayibatholeli
ukuwina ama-major titles esiwadingayo thina singabalandeli sohlale siyibhizinisi lapho le-Pirates ngisho ngabe kuthiwa isabathola abadlale ngabadayisa sohlale sikhona simi naye iPirates siyenzele imali iPirates siwathenga amajezi siye e-stadium sisupporta ngayo yonke indlela esingasupporta ngayo so i-team kuzofanele sicabangele iki-sacrifice nje uMbokazi bekumele at least abe ne-full season bese yamdayisa ibingacela yenze ngisho i-request ko-Chicago ukuthi sacela ukuthi umfana nimthenge kodwa bese siyamboleka because sine-priority yokuthatha i-league nonkotha ngokunjalo sacela umfana nimthenge bese siyamboleka sizolokhuza at least mhlawumbe uzoholelwa yithina at least so reduce imali enzomkhokhela yona because sikhuluma ngokuthi njengamanje i-team kufanele iye phambili nayo i-team engalokhu kungathi ishovele emumva ithola abadlali abantswempu emva kwalokho bephelele phesheya is fine siyadinga abadlali bephesheya abafuthi abafisela inhlahla ukuthi abadlali bephesheya but nje uyabona lento eyenziwe kuMfukeng bekufanele yenze kubadlali ababili kule season okuMbokazi noNkotha angifuni uqamba manga lento angiyibonanga I didn't see it coming but after all of it even before zenzeka zonke lezi zinto uMbokazi ukuba ubekhona noma ukuba usakhona kwiPirates ngabe iPirates kwenye level bafowethu ngabadlala amaColumbia ngamadlala amaColumbia uyanizokhumbula nani ukuthi iBrazilian walenzani beliyini iColumbia so bafowethu sacela ukuthi imanagement ikicabange le ndaba ukuthi iphenduka i-development yama-team aphesheya asisho ukuthi akunqatshelwa abadlali bephesheya sikhuluma njengabalandeli thina beqembu ngoba umdlalo usuke ne-contracts imidlalo le-team i-team inemvume yokunqaba nokumdayisa umdlali abanye abadlali beke banqatshelwa siyazi ukuthi iPirates lokho isikhathi esiningi isuke yenzela ukuthi labadlali abasuke bedlule kwi-development vele basuke bezoba ne-profit phambili we understand ukuthi basuke bezoba ne-profit phambili that is why bebadedela not ukuthi just ukuthi nje ingoba basuka kwi-development noma ingoba bayabadedela abadlali vele bona kodwa laba unake nje ukuthi umdlali osuke edlule kwi-development ePirates mefuneka phesheya isikhathi esiningi yamdedela imdedelelane usuke yazi azokwenza even more profit lento wakwayichaza uJomo kuMncwabo ukuthi bayenza kudala baze bale Italy ngesigcileke lapho kodwa basuke bathi bazobenefita uma esuka bedlule kwi-development osalengi abadayiswanga iPirates yakwazi unqaba nabo ngenxa yokuthina abadlulanga kwi-development we understand kunabadlali abake bafuneka phesheya kwanqatshwa nabo iPirates yanqaba nabo ngoba akaze bedlule kwi-development basuke bebona vele ukuthi ayikho iprofit esizoyenza ngalomdlali after sesimdayisile so bayakwazi ukuthi bebe resistant ngalabo badlali kodwa uzubona ukuthi kahle kunokujaha imali phakathi laba basuke bedlule kwi-development isikhathi esiningi abanqatshelwe uma befuna ukuya phesheya ngizokubalela nje abadlali okwakanqatshwa nje nabo ukuthi beye phesheya befunekile mhlambe nawe uzobakhumbula undanje undawo kwafuneka phesheya kwanqatshwa naye kwanqatshelwani ingoba kuyazi ukuthi ayikho iprofit azoyenza phambili ngoba akasuka kwi-development akadlulanga kwi-development uLotchi kwakubonakala ukuthi ayikho iprofit azoyenza phambili ngoba akadlulanga kwi-development omunye uSaling kwakubonakala ukuthi ayikho iprofit azoyenza ngokuthi simdayisele Al-Ahly ngesikhathi imfuna nalama team aphesheya ayemfuna kwaIsrael sinqaba naye kwakwazi ukuthi vele akadlulanga kwi-development ngeke zebe ne-profit phambili so bayakwazi ukuba resistant kulabo abadlali abasuke bebathengile so ke ake bezama ukuba resistant manje kubadlali abadevelopile ngoba kuyabonakala ukuthi kahle italent eliningi futhi elimangalisayo sivusa lapha ngedevelopment ayeke bezama ukuresist noma u1 noma u2 season ngalabo badlali abasuke bebavusile emva kwalokho umuntu sebengamdedela after sethatha i-major trophy umdlali mesayine kwi-senior team atshela ukuthi indoda siyabona ukuthi unamathuba kaphesheya but sacela ukuthi uthathele indebe i-major trophy phakathi kwe-CAF Champions League phakathi kwe-league phakathi mhlambe kwe-Nedbank mhlambe phakathi kwe-MTN mhlambe phakathi kwe-Black Label kubonakala ama-tournament esiwadlala ukuthi usayina inhloso yalezi ndebe before uhambe ungaveli usuku uhambe nje we understand uMbokazi nje uhambe ene-MTN 80 ne-Black Label kuphela we understand kanti kube wayesayiniswe lo muntu esayiniswe mhlawumbe indebe ezo4 before ahambe wezo-understand ngisho sinqaba nawe cha ngipromotiwe la nganikwa ihole elikhulu ukuthi ngizodlala ngizoyibonakalisa italent lami angakayenzi inselelo e-team enginike yona
So ke kunjalo bafethu, noModise kwanqatshwa nabo ngoba babengadlulanga ku development. So bafethu ake sizame bafethu ukuthi nathi sibe resistant, sizame nje ukuthi at least ke kuspendwe imali bafethu uma ukuthi kumele kuspendwe imali for laba abadlali. Kodwa angiboni imali engalahleka eningi ngoba abadlali abaningi thina seba developer bafethu. Labe suke sibathengile vele umuntu usuke evumile kwi contract yakhe. So umbono wami nje ilowo.